Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena leli khasi, siyacela ukuba ukhulise leli khasi ngokucofa ibhathini usubscribe, ushare le video, uyilike khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. I-MKP izoba nemashi ngolesihlanu mhla ka-22 kuNovemba. Imashi ezobe iqala ku-King Dinuzulu ngo-9 ekuseni, ihambe njalo ize iyofika le kwelomkhulu lamaphoyisa uprovincial osemgwaqeni uBram Fisher if ungenzi iphutha. Kodwa-ke mina ngizochaza izinto eziningi ngale mashi, naba abaholi bayo bezichazela bona ngokwabo. Jikijela Mkhonto, jikijela Mandla wethu. Comrades, sine peace march ngomhla ka-22 November 2024 ezoqala ekuseni eKing Dinuzulu, iziyophelela emaphoyiseni kwi-provincial office. Lapho amanina e-MK hlangene ne-MK ubese sizo-eda ngawo wonke ama-alliance, bese sithi-ke MK Labour Desk, bese sithi-ke RAFTU, bese sithi sonke sizobe silapho sizothi enough is enough. Abantwana bethu bafile bebulawa ama-illegal traders. Ngiyazi ukuthi mangithi illegal cabanga ukuthi ngisho ubani okuyibona that are selling poisonous food. So now we are saying ke ngalela suku ngolesihlanu lomhla ka-22 sithi enough is enough, and we are saying akekho umuntu ozobulala ingane eSouth Africa kuthuleke. And ama-cases asemaphoyiseni e-food poisonous awu 50 cases. Siyokhuluma namaphoyisa ngqo ukuthi why eSouth Africa kukhona iy'paza shop ezinye zibe emakhaya kugcwele iy'paza shop ey'dayisa ukudla oku-expire. So ithi-ke i-Women's League namahlakani wonke e-MK ithi-ke yona, let's come together, let's come united in solidarity to fight the battle of the losers, of which is GNU. Sithi-ke thina bafowethu-ke wonke South Africa noma bona bethi iTheku, but maningi ama-regions ahlukumezekile ngokufa kwey'ngane ngenxa yani yama-illegal traders. Sizothi sonke-ke njengomkhonto i-peaceful leyana, akushawa itolo, akwenziwa lutho, but we go peaceful to the police station and say thina njengomkhonto we can stand for our children, we can stand for the future of South Africa. Get there. If you want to contact us, we are there. That is 071-978-4717. Abasebenzi bonke bangabazali, abasebenzi futhi njengoba sikhuluma ngama-illegal traders, khumbula ukuthi abasebenza kulama tech shop anokudla oku-expire, and we need to take the ground and say enough is enough. Mandla wethu. Viva President Jacob Zuma, viva! Viva MK, viva! Viva MK Party, viva! Viva Msholosi, viva! Phansi ngombuso wama-capitalist party. No, comrade, my name is Mxolisi Mkhize, from the side of MK Stew movement. Our comrade is very simple on our side. We have been invited, comrade, to a peaceful march. Ezobi ngomhla 22 kuNovember ku-2024. Ezoqala eKing Dinuzulu Park. Isuku iyophela emaphoyiseni e-provincial office. We've been invited by a Women League, yamema zonke inhlaka yaphinde futhi now yamema wonke ama-alliance e-MK Party. On that day, comrade, we are going to demonstrate very peacefully so
against ama-illegal traders, ma-comrade, adayisa ukudla okubolile nokudla oku-expayile okupoisonous ngendlela eyisimanga. Asebekhona-ke ama-case where, comrade, we found out ukuthi iy'ngane ey'ncane ziyafa zibulawa yilokudla okudayiswa ama-illegal traders. And uhulumeni wethu uthule akenze lutho futhi akasho lutho. Nesiqiniseko ukuthi ukuba lento biyenzeka kumuntu omhlophe ngoba yenzeka enganeni yomuntu omhlophe angabe njengamanje sekuthathwa inyathelo eyithanda ukujula kakhulu, but because we understand the inferiority uhulumeni ayi-installayo kubantu about black people, that's why we're here namhlanje, comrade. We found ourselves where our government is silent about this very critical issue, comrade. So that's why umkhonto wesizwe njengenhlangano ekhathalele kakhulu abantu abamnyama futhi njengenhlangano okuyiyona njengamanje drive agenda yabantu abamnyama, comrade. We are saying that let us unite. Phuma mama, phuma nawe intsha, phuma mfundi, phuma msebenzi, sambe siyogcwala emgaqweni eThekwini, comrade, peacefully so. So much against this thing of illegal traders, comrade. Okuyiyona njengamanje ebhuqa iy'ngane zethu, ziyafa iy'ngane zethu, comrade, zabantu abamnyama. Kubuhlungu ngoba iy'ngane zabantu abamnyama lezi ey'bhuqabhuqekayo. So kufanele ukuthi sime, comrade, sisukume, sihambe siyosho sisho ukuthi siyayibona lento eyenzakalayo ayiphele. Uhulumeni ufana acte manje, and labantu abama-illegal traders ufuza ukuthi bajeze ngokufa kwalezi ngane zethu ngoba sisazoqhubeka zife kuze kube namanje kunezitolo uhulumeni angakayilandeleli esizaziyo ukuthi zidayisa ukudla ku-expire. So ours is very simple, comrade, is that asihlanganeni ngoNovember kamhla ka-22 ku-2024, comrade, sihlangane eKing Dinizulu size sihambe siyophelela emaphoyiseni siyobuza amaphoyisa ukuthi alaphi nama-cases. So ngithi bonke abafundi abaphume ngomningi babo abangaphansi kweThekwini region, abo bonke abafundi abakhona esifundazweni iKwaZulu-Natal baphume ngomningi babo, sihambe siyodemonstrate peacefully. So we can't keep quiet while we are seeing our children being killed. Viva MK Party, viva! Hey,